Sanibonani. Lo ugogo udla ngamandla. Ngisiza ngokuchaza amaphupho. Namhlanje ngizoke ngithanda ukuthi sibheke ukuphupha udutshulwa. Kuyenzeka-ke uphuphe udutshulwa. Singabheka nje ukuthi udutshulwa ngezibhamu noma ngesibhamu ephushweni. Ukuphupha udutshulwa kuvame ukubangela ukwethuka noma ukwesaba. Uvuka kodwa leli phupho linezincazelo ezijulile ezihlobene nezimo zempilo noma ngathi nje zemizwa yakho-ke kanye nobudlelwane bakho. Incazelo yayo ingahluka kanye ngokuthi kudutshula ubani, kuphi futhi nendawo. Singabhekana kanjalo nokuthi umuzwa wakho ephushweni usuke hlampe unjani kangathi udutshulwa. Sobheka-ke uphupha udutshulwa kungasho ukuthi uzizwa sengathi kukhona ozokulimaza empilweni yakho. Kungenzeka futhi kube isitha esicashile, umuntu omthembayo kodwa futhi oxashile ongazivezi ukuthi uyisitha kuwena. Kungaba umuntu ongakudayisa hlampe ezitheni zakho uma ukuthi uwumuntu onezitha. Kukhona abantu abazazi izitha zabo, kukhona abangazazi. Kungenzeka-ke nalokho. Uma udutshulwa kodwa ungafi ephushweni, kungasho ukuthi uzobhekana nezinkinga kodwa ozokwazi ukuzinqoba, ukuzimela nje. Udlule kuzona lezo nkinga. Kufanele sibheke ukuthi uma uphupha-ke hlampe-ke udutshulwa uvele ufe ephupheni noma ushone. Kungaba uphawu lokuphela kwesigaba empilweni yakho. Kungaba ubudlelwane, umsebenzi, izimo ezithile. Kungaba ukuthi khona isigaba esizophela. Hlampe uma unomuntu othandana naye uyobona hlampe sekuphela kanti kusho ukuthi kwakuyilona le sibonakaliso, ngoba kahle kahle ukuphupha singasho ukuthi kuyisibonakaliso ngoba alikho iphupho ongaliphupha lingasho lutho. Iphupho nephupho oliphuphayo lisuke lizokutshela noma lisuke lizokubonisa noma suke abantu abadala bakini noma amadlozi bezokuvezela kulokho okukholelwa kukona, noma kuthiwa ukholelwa uNkulunkulu kuphela, naye uNkulunkulu usuke ezokuvezela izimo osazobhekana nazo noma izimo osazonqoba kuzona. Ngingasho njalo. Ukuphupha udutshulwa umuntu ongamazi nakho lokho kunencazelo. Ngingasho ukuthi lokho kuvame ukukhombisa ukwesaba, izinguquko noma izinto ezingalindelekile. Kungasho ukuthi uzizwa ungavikelekile noma ukuthi kunezinto empilweni yakho ongakwazi ukuzilawula. Uma udutshulwa ngaphambili, uyaphupha umuntu nje ukudubula ngaphambili, kungasho ukuthi uzobhekana ney'nkinga ngqo. Kuney'nkinga ey'zayo okumele wena wedwa uy'bheke ngqo. Awunako uy'balekela lezo nkinga nje, kusuke kwezakho kumele udlule kuzona. Kungaba isixwayiso sokuthi udinga ukuvikeleka noma uqaphele abantu abakuzungezile, abantu abaseduze nawe, ngoba phela ngeke uthembe wonke umuntu kulesi khathi samanje. Isibonakaliso uma sesivelile ngamele uhlolisise abaseduze nawe. Ukudutshulwa ngemumva nako kungencazelo yakhona. Leli phupho libonisa ukukhaphelwa noma ukungathembeki. Kungasho khona umuntu oseduze nawe ungamthembi. Khona umuntu igazi lakhe likutshelayo. Uma umuntu-ke uvamise ukulalela igazi lakho uma likutshela into, uhlale phansi ungalizibi, ngoba igazi lingakutshela nokuthi hlampe unqena ukuhamba kodwa wena uphikelele uhambe, kanti hlampe la uyakhona usuyoba nenkinga. Imicabango yakho kumele uyilalele kwesinye isikhathi, ungahlezi uyiziba. Ezinye izinto kumele umzimba wakho uma kutshela khona into esuke ezokutshela esibonakaliso uyishaya indiva kanti phambili uzoba nenkinga. Umuzwa wakho ephushweni
kungaba usephusheni kusho ukuthi unamandla okumelana nakho noma izinselelo. Umuzwa wakho u-right ephusheni. Uma usaba kakhulu ephusheni kusho ukuthi unenkinga yokwesaba empilweni yangempela, kudingeka uzithembe. Lento engisho ukuthi kumele ulalele imizwa yakho negazi lakho, imicabango yakho. Uyilalele kahle, uyinike isikhathi. Mekhona ethi ungahambi, mekhona ethi ihamba, uhambe. Kungasho ukuthi mhlampe into ekutshela ukuthi nje ngeke ngiyanqena ukuhamba, uzizwa ucobekile, ungaphikileli ngenkani ngoba kungaba ukuthi sekuyigazi lakho liyakutshela ukuthi indlela oyihambayo mhlampe ayikho yinhle. Ngiyabonga uNkulunkulu anibusise ngakho konke enikufisayo. Sisazoqhubeka sichaze amaphupho. Uma unephupho ungabhala ngezansi usho ukuthi gogo ngicela ungicacisele la, anginankinga, ngingalicacisa.